Ningizimu Afrika. Bheka Mtholi. Yebo, oh, kuphelile ngami manje, awuphelile. Awu. Happy, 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 happy. We love you! Kube intokozo enkulu kakhulu laphana njengoba ubona ke abasakazi boKhozi FM bahlangene ke uzophelezela laphana ke umsakazi woKhozi FM uDudu Khoza, uMam Dudu Khoza laphana ke njengoba ke kade bungazi usuku lakhe lokuzala laphana, benzeke lento ekuthiwa i-surprise, bamsurprise ke laphana ngembali kanjalo ngezipho laphana, nokubona ke nanemali njengoba nje imali ithe mfu, imali igcwele. Bekuyibona abasakazi boKhozi FM kade ke behalelisa laphana intokazi okanye laphana umama uMam Dudu Khoza ke laphana. Nathi sithi happy birthday Mam Dudu Khoza, happy birthday Queen yeKhozi FM. Ngaza kwethu mhlawumbe sengiphuma kanjena, ningakhohlwa ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.